Sinibingelele-ke siphinde sinamukele eMakhaya TV. Bafethu sibuyile nge-episode yentsha sha siphethe umfethu la osemuva. Ave kuyinto osemusha, ave kuyintokozo kimi ukuthi ngihlale nabafethu abasebasha. Ngoba ngicathi inkinga zabo nami nginokukhona ukuthi ngiphawule ukuze bafethe inkinga zabantu abadala zinokungixaka nani nokuyibonela. Kodwa kumnandi ukuthi namhlanje siphethe ubafo usemusha. Ngichaza ukuthi abantu abasha bazibulali bayakhuluma ngeenkinga zabo. Ubafo nawe uzositshela isitori sakhe. Kumnandi ukuthi le ekhaya asixoxe indaba zamakhelwane, asixoxe indaba zasestradini, kepha umuntu uxoxa inkinga yakhe eqondane naye ngqo. Bafethu sicela ukudayisa siye nezimakethe. Bafethu niyazi ukuthi uEasyBet naseMakhaya TV banobudlelwano obuhle obusha futhi. Thina neEasyBet siyifamily. Nawe ukuze ujoin ifamily kaEasyBet nawe ukwazi ukuthi uyicoshele ongamasenti ubheje ngendlela eright ecabangela abantu abamnyama, hayi lama betting site eneniwasebenzisayo. Hayi ukuthi uzohamba uyobamba ulayini le ukuze ukwazi ukuthi ubheje usabhala ama team phansi. EasyBet akayithandi lento lakho. Ngefoni yakho ukuthi ungene uclicke kule link engizoyifaka ngaphansi ujoyine bese ufaka ipromo code ethi STHE50 ngamagama amakhulu STHE50 uzobe usuyitholele ethubeni lokuthi uthole i-R50 voucher. Awuze nje R50 voucher ayikho i-betting site ne-betting company enale promo engokunika yona. Uzobe usuyitholela 150% bonus more recharger ngo-R100 bazokunika 150 more. Whatever money or recharger ngayo bazokunika 150% more. Ukusuka lapho uzobe usuyitholela ama-spins awu-25. Awuyizwe lento 25 spins. Ukusuka lapho uzothi mase ubhejile iweekend iviki lonke wadliwa kuzothi makuphela iviki bekubuyisela u15% wemali ade ubheje ngayo ukuthi phinda futhi phela uzame mawube uyibhejele ngo-R100 iviki lonke kothi makuphela iviki bekunika u15 ukuthi zama futhi ubuye egamini. Abazili kuzoqola abantu kepha bazosikhuphula. Bafethu EasyBet is the best. Kodwa ke asikho lapho sila kubafo siphathele isitori sakhe. Bafo sikubingelele siphinde sikwamukele eMakhaya TV. Nami ngithanda ukubonga ngaye lithuba ngibingelele bonke abantu abalalele njengamanje. Ngokwegama ngicela ukungazisho, ngicela ukuzibiza ngo-Anonymous. Ngokuhlala ngihlala khona lapha eThekwini. Nginenkinga la engifisa ukuthi ngidlulise kumuntu olalele nosekhaya ongakazi wabhekana nayo noseke wabhekana nayo. Inkinga yami iqala la ekuthenini ngokuhlala ngihlala la eflatini eThekwini ngoba ngibe ngomsebenzi khona. Ngaleskhathi ngithola abangani khona la eThekwini mangifika ngithola abangani abangani abahle kumina mangibabuka noma nginesimo sothi ngiyaqala ukubabona. Sizwana nabangani yonke into ibe yinhle. I think sase group of 3 yabo sinokuhamba nje njalo mama kwama Fridays ama weekends sami siyiphuzela nje sidlile nathi into zethu ezincane njengamajita. Ngishawe into eyodwa ukuthi mina njengoba sengihlala la eThekwini engisuke emakhaya angazi kabanzi ngalo idolobha leli. Kodwa ke ngifike nami ngihlale ngingene emajiteni ngibe iketanga elilodwa nabo sibabafowethu. Sihambe lezi ndawo zethu ugcine kufika la ekuthenini amajita anemali aphatha imali nemali abayiphathayo angiyazi usikahle kahle imali engizothi iqhamuka kuphi bayithola kanjani ngoba ngokomsebenzi sihlukene kodwa nje imali abayiphathayo ngiyabona ukuthi hayi akusiyo imali engaziphatha ulo muntu osebenza kulesikhundla sisebenzayo. Kugcine kuhamba ke kufika lesikhathi sokuthi siyale neclubini ethize ebila eMhlanga. Ngalo babusuku kwenzeka into eyiningi ngesikhathi esisodwa ngoba into oqala ngabhekana nayo eyayinhle ukuthi ngithola ithuba lokwazi abafowethu ngazi nezimanager zabo zasemsebenzini ngoba kwakuhlangenwe kuzoba nedeal elikhona lapho eMhlanga ehotel. Kwakuhle ngabazi abantu kanjalo. Kwafika isikhathi sokuthi amajita angivezele ireality yawo ukuthi kahle kahle bona njengoba ngihlale ngibabona begqoka kahle behamba ngezimonto ezinhle la ngihlala nabo nane ngishendlini eflatini kodwa benezinto mina engingenazo bayisithola kanjani. Bangazisa nomunye ubaba lo baba wayemanager kubona. Wakufika wangibizela eceleni wangibuza igama ngamazisa ukuthi hayi ngusibani okwesibanibani. Wasecela ukuba abe nenamba yami kulowo mzuzu ngoba efuna ukuba nenamba yami etohweni nami emsebenzini kahle kahle kusanda kungiphelela nje umsebenzi ngoba kangakade ngiphelelwe isikhathi ngangisinika ukuthi ngosisebenza. Ayangithembisa umsebenzi lo baba vele uyimanager yabo amajita lawo engizwana nawo. Ngokukhulu ukuthemba nangenjabulo ngimnika inamba
yonke into ibe right nje, hayi ngifonele ebusuku ngoba kulesihlanu. I think wafona ngesabatha ebusuku, hhayi mayefona yafona umuntu ofisa ukungisiza nami ngimchazele ukuthi hayi ngiyashoda la empilweni kanti nasemuva futhi la ngisuka khona ekhaya akusile ikhaya elifudumele kangako, njengoba nami ngiphumile ngeza la eThekwini ngizele kona ukuzozizamela ikhaya ngisuka kulona ngondle ney'ngane zakithi kanye nomzala. Ayi kukhulu ukuyithoba nokuthemba ukuthi hawu nangu umuntu omdala engitholana nawo umsebenzi. Ngaqala wangisendela ama-notification angitshela ama-address ekumele ngifike kuwona ukuze ngizoqala ukuzoshaya i-interview for umsebenzi ngiphathe nezinto zami. Ayi nami ngingapholisi maseko, I think kwakulesibili, kwakulesibili. Hayi ngivuka ekuseni ngigeze kamnandi ngilungise iy'nto zami, hhayi ngilibangise khona ngilandele le address until ngize ngifike. Ngithe uma ngifika kule address ngihlangabezana nomunye usisi nje, angihlangabeze egeyithini angibingelela ngibuze ukuthi ngusibani bani oze kusibani bani, ngithi hhayi yebo kunjalo. Angicela ukuthi angingangena ngaphakathi, hhayi ngingene ngaphakathi kule building le ngimbone umlisa lo sasihlangane naye lapha vele. Sibingelelane kube kuhle kube njani. Angicela ukuthi sicela siye ofisini lakhe cause asihlangane kwi-reception. Hhayi angithatha sinyuka naye impela silibangise khona la ofisini lakhe. Masifika ofisini kube khona amaphephana nje angisayinisa wona, engibuza abanzi nje ukuthi mina ngimnike kahle kahle wonke ama-details ami, azi ukuthi nguwubani wakabani usukaphi ngifunani ngasiphi isikhathi, yabo. Hhayi nami ngokuthi umuntu engimethembayo phela abafowethu bayamsebenzela futhi ngiyayibona imiphumela kubona bahamba ngey'moto manje. Hhayi ngingenelela impela nami kule ndaba, hhayi ngimchazele yonke into nje ngami. Hhayi athi angigodwe ngekhaya. Ngithi uma ngifika eflathini ngithole i-message futhi ephuma kuyena again, yabo. Le message ithi nginemali engango-R3,000 rand engiyi-receive from kuyena lo baba lo. Angakaqali ukusebenza njalo ngoba ngi-receive le mali engango-R3,000 rand. Kuhamba ne-message ethi ngizokwazi ukuze ngikwazi uku-accommodate iy'nto zami, ngilungise nje for iy'nto zokugqoka ukuthi ngihlale ngimuhle, transport for i-request ukuthi ngikwazi ukufika emsebenzini, yonke leyo yinto leyo. Hhayi ngimbonge lo baba kahle, ngimbhalela umyalezo ukuthi hhayi ngibongile kakhulu kwande la athatha khona. Hhayi kuye ngokuqhubeka kanjalo. Ilokhu ingena le mali la ngosuku lesibili, kwakulesithathu ngalolo suku ngena le mali. Ngiy'buza ukuthi hawu le ndoda ngoba imali bengisendelile nje futhi ngingasebenzanga, kwenzakala kanjani ukuthi sengaze ngidexabeze ngo-R3,000 ababili belandelana abenza u-6,000 ngey'nsuku ey'landelana futhi. Hhayi ngiqale ngibe nemibuzo kodwa ngiphinde ngibuyele ukuthi hhayi shuthi yonke le nto le, hhayi umsebenzi wami ngempela ngizowuthola uzokwazi ukungikhokhela imali efanele nami le ngiyidingayo. Hhayi ngijoyine kanjalo emsebenzini, hhayi sigcine sazana nalo baba kakhulu, yabo. Kube ukuthi-ke naye usengihamba naye lezi ndawo-ke manje makuwama-weekend singasebenzi sihambe lezi ndawo zobumnandi wara. Masifika ey'ndaweni zobumnandi, into eyangiphatha kabi nento eyangiphoxa indlela angiphatha ngayo ngelanga sifika kuleya ndawo sasiye kuyona eyayise-Pavilion. Ngithe masifika kule ndawo wanginika ikhadi lakhe wathi ngingathenga noma yini engifisa ukuyithenga ngayo le khadi leli, kangangokuba ngisho imoto engakwazi ukuthi anginike nje freely, yabo. Yena kahle kahle ungithandile ufisa ngibe indodana yakhe, angichazele nesitori sakhe ukuthi kahle kahle walahlekelwe indodana yamuka nolwandle ehambe nabelungu beyodoba ofishi kanjalo. Hhayi ngiyibuke ngelise elibi le nto, phinde futhi ngiyibuke ngokuthi hhayi uNkulunkulu mhlambe mkhulu la khona uyangikhanyisela nami. Hhayi ngisamukele isicelo ngilithathe leli khadi ngizi-accommodate. Kangangokuba kuleli khadi ngagcina sengithatha imali ngawenza isitolementi semoto, ngathatha imoto, ngakwazi nokukhokhela ama-rental lapha engihlala khona eflethini, yabo. Hhayi konke kwangathi izinto zami ziyaqala-ke hamba kahle, ngenza nama-drivers license, yonke leyo yinto leyo ngesikhashana nje esincane esasisitholile nginaye lo baba. Kuthe uma ngithola le moto angisazi, I think kwaku-June, it was June, mhlawumbe sekuno-2 months sizwana nje si-right, kungekho kubi, yabo, sincenga impilo nje kahle. Hhayi lo baba waqala ngisondeza eduze engicela ukuthi ngifike kwakhe. Hhayi ngingamangali futhi ngoba ngijwayele ukuhlala naye umuntu esengimazi, yabo. Hhayi ngifike nangempela kwakhe, ngithe uma ngifika kwakhe uhlala yedwa, yabo. Hhayi kube ukuthi-ke
sohlala nje kube ne-session nje ethize siyihlalele nje sidle leyo nyama, nami angi-welcome njengengane kuleli khaya lakhe ehlezi ngitshela ngalo masidibane endaweni. Ebusuku kwenzeka into engingacabanga ukuthi omunye umuntu wesilisa engacabanga ukuthi engayijabulela njalo ukuthi yenzeke kuyena. Lento ngiphatha kabi yazi, kodwa ngizoyikhuluma. Lo baba ebusuku asondele kumina sesilala. Nginegumbi lami nawe negumbi lakhe, kodwa ngalobo busuku wafika nje wazonginokhela umuntu ozongibheka ukuthi ngi-right yini. Wathi singahlala siyixoxela, hhayi ngingabi nankinga mina, sidlale siyixoxela. Aqala lo baba ngikhulumela ilanguage yokuthi uyangithanda, hhayi phikisana uyangithanda lo baba kanjani, nginga-understand le ndoda uma sikhuluma kanjena isikhuluma ngandlelani ngempela. Hhayi ngibe ngathi ngiyayiziba, hhayi ngiyibonisa hayi indoda ngathi serious-ke, isho ngempela ukungibamba nje ngempela, iyangibrasha, isho ukungigumula nje ngempela. Balandele lesehle sangehlakalele, sehle ngingathandi sehlekele omunye umuntu. Ngathi uma ngiba nokugoloza nokulwa sifayitha la endlini, wangithreatenisha lo muntu wathi zonke iy'mali zakhe lezi engangizidla, umsebenzi lo sengiwutholile, le moto le esengibhalwe igama lami, uzokuthatha konke maqedana angibuyisele phansi angibulala. Ngasaba, ngisaba ngoba kwasekhaya nginengane encanyana yabo, ngisaba umndeni, ngisaba amehlo abantu ukuthi kuzokwenzakalani la. Wangifikela usathana, ngagcina ngikuvumile lokho, wangibamba ngempela, wangihlukumeza ngokocansi. Hhayi kwenzeka ngosuku lokuqala, hhayi ngathi ngayitshela nami ukuthi hhayi ngiyasuka kuyena lo muntu, kwaba ukuthi impilo esengiyiphila nezinga esengifike kulona empilweni, ngiyabona ukuthi hhayi angisakwazi ukubalekela le mpilo, sekumele ngiyimele njengomuntu njengoba ngayikhetha ngoba vele impilo yami ibingeyinhle kahle. Ayigcine kujwayeleka ukuthi hhayi sesinakho nje ukulala, sengiyamvakashela shuthi senguwumuntu ophenduka unkosikazi wakhe phecelezi. Manje into engenza ukuthi ngifinyelele la ekhaya ngithande ukuthi ngidlulisele lo myalezo kubantu, ingoba sengikhathele bhuti wami, sengikhathele kakhulu bafo. Angazi ukuthi yini engingayenza, kodwa engikucelayo ukuthi ngicela usizo, ningilekelele, ningikhiphe kulolu bisho engibhekelene nalo. Kangangokuba ngisho amaphoyisa uma kuthiwa ngangenelela, ngoba ngiyamsaba vele leya ndoda, ngiyayisaba, inamandla amakhulu yabo. Ngisho ngathiwa ngiyaqala ngiyobika, ngiyabona ukuthi angeke kuze kube impumelelo yabo. No, hhayi kuyazwakala noma mhlampe usukhulume kwakuningi, kodwa nje ngicathi bekufanele ukuthi isitori sakho usibeke ngendlela wena osizwa ngayo, ngingakuphazamisi, ngingakuxini futhi ngemibuzo. Okumnandi ukuthi la emakhaya asijajani, azizile ukuzojaja abantu, kepha sizama ngayo yonke indlela siqhamuke ney'xazululo. Kodwa ngaphandle ukuthi siqhamuke ney'xazululo, kuye kube kuhle ukuthi i-information sizamile ukuthi sibe nayo ngokuphelele, singase siqhamuka ney'xazululo kanti information iyashoda. Ngizoqala nje la senilala khona. Ngokwakho uma ubheka kwakuyi-rape noma wavuma, uyibeka kanjani wena usuku lokuqala? Bhuti wami, angani nokuthi ngayiqala kanjani, kodwa umbuzo wakho ngicela ukuphendula ngale ndlela yokuthi kwakuyi-rape. Ngiyathemba ukuthi ababukele ekhaya bayizwile. Then ukuchaza ukuthi uma uvuka kusasa wabona ukuthi le mpilo osuyiphila awukwazi ukuvuka ukuthi ningasaphindi ngoba usekutshelile ukuthi uzolahlekelwa yini. Uma uvuka kusasa uthi no, ngiyaqhubeka, sengivumile vele ukuthi ngizonikela ngezinqa ukuze nami ngikwazi ukuthi ngiqhubeke nomsebenzi wami, ukuthi uzwakala ngathi umsebenzi o-right, uzoqhubeka futhi nokuthi uthola ama-benefits la kunika wona. Abangani bakho okuyibona abakusondeza kule mpilo bathini bona mhlawumbe mase ubatshela ukuthi usuphila kanje noma niyaqhubeka seni-right now, usuya-understand nabo sebeya-understand? Yazi bafo, ngingaxoxela isimanga nento embi ngabo labangane engangitshela ukuthi abangani beqiniso. Nabo ngathi uma ngithola kwasho ukuthi nabo uma ngithola ngathi
abantu besilisa kodwa abashaya indawo zombili ngoba sengithola sengikulona lolu bishi lolu sengibuka nabezenzo indlela engingena ngayo imali ngoba hayi 15,000 bhuti wami mina benguphatha. Okay, kushuthi okungenzeka ukuthi bona labangani bakho baqala kuye lo baba noma nabo banabanye obaba baba bangama-bless. Mangithi ngiyayicabanga ngiyayibukisisa lento. Nabo banabo ababo kodwa nabo shuthi baqala kulo muntu engiqale kuyena ngoba phela uyena ongathi uyikhanda. Mase banabangani bakhe nabasekhundleni okungicabanga ukuthi benza nomshikashika. Abanye babo ngibazi ngamagama futhi. Okay, ukuthi ngifuna uku-understand into eningi la. Most izimo esinokubhekana nazo la emakhaya TV, abantu okulula ukuthi belale nabantu besilisa bephinde benikele ngemali kanje. Zibe khona izinkomba zokuthwala nani kepha ngifisa uku-understanda ukuthi lo baba amandla akhe or iposition akuyo ngokwempilo or ngokomsebenzi ngabe imnika enough money ukuthi engaspenda the way aspenda ngakhona kuwe imonto anazo nomuzi anawo or ikhona enye indlela edoji naye athola ngayo imali ongayiqondi or le mali anayo vele wena ngokubona kwakhe imfanele vele. It's a good question bhuti wami lo ebuzayo mfethu because nami bengifisa ukuthi ngiyichaze leyo part. Esimeni sempilo neposition akuyona angazi imali ngempela nami ukuthi unamqondo muni wokuyenza senginesikhathi nginayo kodwa engaka yabhuda angazi ukuthi ngathi unamqondo muni ngoba futhi nezinkomba zokuthwala ngayibuka kwasho ukuthi hayi ngiyiboni futhi nami kahle ukuthi ngabe uthwele noma ngabe kukhona mhlawumbe i-drugs ashushumbishayo mhlawumbe mina ngazi okanye emsebenzini nje vele hluthi umuntu nje okwazi ukuhola le mali ayicabangayo ngoba yona iningi bafu iningi and nomuzi wakhe mfowethu engiyacabanga ukuthi nawe uma ungangena kona ungabona ukuthi uphelele lapha bhuti. Okay, so usukwamkelile ukuthi niyalala nalo baba mayifuna nilale wena as umjida owawumjida before unanengane obvious ubulala nabantu besifazane. Ngifisa uku-understand ukuthi ik-affecte kangakanani leyo nto ebantwini besifazane adothana nabo ngabe ubuso loyo muntu and bekwenzakalani makuba wena sekufanele uyolala nabantu besifazane. Bafo lapho la ifika iqale ilimaze khona kakhulu ingiphule ngisho umoya ngoba bafo angakaze ngacabanga ukuthi nangelodwa ilanga ngiyoke mhlambe ngikhwelwe enye indoda elengise njengami bafo isenze sibuhlungu leso bafo. Ngoba ngichazile siqala ukuthi nginengane ngayishiya emuva ekhaya noma wakhe bese ngashadanga naye kodwa besikwazi ukuphilisana ngendlela eright. Bafo ukuhlukumezeka kwami ngokucansi khona kwaba into eyababhlungu yangiphazamisa umoya yangilimaza ngisho imizwa kangangokuba bafo ngisho ngetoilet yonke into bese kuzenzakalela bengingasakwazi ukuthi nje ngithi ngiyayibamba nami njengensizwa mhlambe sengiyolahla udaka sengifike ekhaya seyaphuthuma yonke into isiyenzeka nje kuyaphuthuma bhuti. Kodwa lesenzo bafo njoba ngila ngoba ngifuna ukuthi ngiphume kusona asingijabulisi neze kangangokuba ngisho umuntu wesifazane nami ngithi ngiyaba naye enkonzweni nasekamereni ngisamuzwa ngalendlela kufika leya micabango ngize ngidina ngiyekile izibuze mhlambe intombazana ukuthi hawu kwenzakalani ngihluleke futhi ukuchaza ngoba ngibona ukuthi into engayikhuluma nomuntu wesifazane lefana nale ingakho ngize ngadayela ukuthi ngicela ukuqhamuka la ekhaya ngizodlulisa naso isitori esingangiphathi kahle emoyeni siyangilimaza bhuti. Sikulimaza kufanele mfowethu and ngiyajabula ukuthi wena ukhonile ukufikela la ukuhlala eThekwini siye sizizwe izinto ezikanje angikaze ngihlale nomjito othi mina kungivelele kepha ngisaye ngahlala nomfowethu owangena emsebenzini ngenxa ukuthi walala nemanager and yasilokhu ifuna bephinde njalo yazi amrecord ivideo isimthreatenisha ngayo kepha into enje eThekwini kuhlezi uyizwa usuku nosuku ukuthi hayi abajida bayaphela vele eThekwini. Mfowethu angazi kodwa before wena ufuna ukuphuma uyasho ukuthi uyasaba ukumbophisa ipower nayo uyabona ukuthi uzobe udlala isikhathi sakhe and usuthreatenishwe ngokubulala nangokuthi uzokubulala. Ngabe u-capable for ukubulala umuntu uma umbheka qala because kufanele sazi ukuthi sidila nobanda.
Hayi ngiyakuzwa kahle bhuti. Lapho kubeni capable for ukubulala umuntu akukho engake ngakubona okukhombisa ukuthi engangibulala manje, kodwa ngithi mangibuka amandla akhe ukuthi uyazi bafa abantu abanemali mfethu ngathenga noma ubani noma ingasiphi isikhathi afike la ohlala khona afike ashaya ikhanda kuphele ngawe bafa. Mhlambe futhi ngoba seyazi yonke into ngame sangafinyelela ekhaya enze kubi and usizo bengilidinga bafu mina elokuthi egcineni ngimbophise, kodwa bengase mangimbophisa kube ukuthi ama-social worker bonke labo bantu abakulezo zikhundla behlangabezane kanye nami ngilwe nawo lempi ngoba ngathi ngiyayihambela nje ngedwana bafu awu ngabe ngihambela ithuna. Okay, ngicela ukuthi lokhu sikwenze kucaca, inganani ipower anayo over wena emsebenzini? Bafu inkulu kakhulu mfowethu, inkulu kakhulu bafanga ngokuba angilutho kuyena lo muntu bafu. For an example nje noma ngeke ngilisho idlani lemali, kodwa lo muntu bafu umuzi ahlala kona close to 200,000 bafu. Ngeke ngiyibala ibill, ngeke ngiyubala ukuthi emsebenzini uhlonishwa kangakanani, unabangani abangakanani, abangamaphoyisa, abangabameli, abangabodokotela. Okay, ukuthi the way oyibeka ngakhona ngenhlahla sinabo abantu esibajwayele abanobudlelwane nemakhaya abangabameli, sizohamba soyisikha illegal advice because angeze vele siyeke ngobuso, and especially icase ye-rape inokuba trick. Akusinto ongavele uvuke uyitshela ukuthi umuntu uzombophisa aboshwe because naye since ukucaza ukuthi imali unayo ngicathi uzoqasha abameli aba-enough for ukudefend ukuthi wavuma because usengasho naye mayidefender ethi wena khathi niqala nje nangelilodwa ilanga kukho la usakwavuka wathi awuthandanga into enzakalile, but since uyisho ukuthi wakuthreatenisha wakuthembisa ukukubulala, that's rape. And yabo even if engakubulala umuntu mezothi mongakwenzi lokho ngizokubulala, kufana nokusayina iphepha ukhonjwe ngesibhamu, leyo signature fanele siyithathe ngokuthi ayikho. Cha mfethu sizozama udaba lakho lobucayi, and baningi abafethu ababhekane nalo, masingathi asizami ngabe nathi sikulahlela izandla, kodwa futhi engifuna ukukuthembisa khona abantu abaningi babefuna usizo bebeyitshela lizovuka lenzeke kusasa. Cha nawe ungamjampiseli ukuthi usumplanela into ekanje, ungajambisi lutho, naso zama ukuthi sikuse kubameli, bakhona nabanye ababeli bazoyifasa because vele into yakhe idinga ingalomthetho. So fanele ukuthi uqala ulivule icala sibe sesazi ukuthi sizolindelana kuye and wena uzowina kanjani, nokuthi ijustice yakho ke yenzakala, uzokwazi nokuthi uphume kulolu gibe, kusizakale nabanye abafowethu abasazoyithola begaxele lolu gibe lolu osugaxele. Cha mfethu siyabonga ukuthi uze la emakhaya ushare nathi istory sakho esibucayi ngalendlela leyo, ukuthi nami nje ngibona ukuthi ngisazokwazi ukuthi ngiphinde ngishuthe enye ivideo. Siyadabisa ngendlela esimanga kakhulu. Sibonge nami buke lapha emakhaya ngokuthi ubuke, sicela niqhubeke ni-subscribe, ni-share, ni-like, ni-comment, bese niqhubeka ni-click i-link engaphansi bafethu nijoin EasyBet. EasyBet bafethu is the best. EasyBet cares, EasyBet unakelela abantu abasha, unakelela abantu base-South Africa. Nathi emakhaya nje uthi akasebenze ngathi ingoba uyobona umsebenzi wethu esiwenza ukuthi muhle kakhulu. EasyBet is the best. Engakusho njengamanje ukuthi bye bye.